Sanibonani, I'm hoping ni right niyaphila. Nikhuluma noZamangcobo. Ngithathe leli thuba ngabona ukuthi athi ngibhalele Intuzuma TV. Kunenkinga engibhekene nayo. Sithe sisahlele ekhaya kulonyaka ngoJanuary. Sazwana nomakhelwane. Omakhelwane bethu bafika ngabo October lapho bengaqamba amanga lapho mengisakhumbula kahle. Mebefika omakhelwane bethu kwawukuthi ke thina ke sabantu futhi siyaphilelana. Umakhelwane mebefika bafika njengoba ngisho ngabo October lapho ngoDecember. Kuthe seko December umakhelwane wami waqala weza kumina. Wangibikela inkinga yakhe washo ukuthi uyafika endaweni akazazi ikole into eningi akazazi. Angase ngamvulela izandla zami ezimhlophe ngamfaka ekhwapheni njengosisi wami. Waqala wangitshela ukuthi udinga isikole, ngimfunisa isikole. Wathi ubesezwile ngabanye omakhelwane kunazo ke ezinye izingane bengifunda nazo la bengifunda khona. Kuthi ngangifunda khona Ogwini isikole. Hayi ngibe kusho ukuthi ngibe nonembezo ukuthi kusho ukuthi lo sisi uyayidinga ngempela usizo lami. Ngithi izingane ezinangaki ayilethe hayi asho ukuthi enye yoqala ugrade 8 enye yoqala ugrade 10 ngicela ngimbhalisise zona. Hambeke esikoleni ngahamba kulesithathu kuDecember. NgoMonday sekuzovalwa kuvalela izikole which is amathuba ukuthi zithathwe izingane esikoleni ayemancane futhi ayesengekho cause esikoleni izingane zithathwa ngoSeptember noOctober kusuke kuvaliwe ukuthi kuthathwe izingane nawo uNovember kusuke kusayinhlanhla. Ngahamba ke ngiyozama inhlanhla ngiyozifunela isikole. Ukufika kwami esikoleni ngiyoyifunela isikole ngafike ngabika udaba ngasho ukuthi izingane ezihlobene nami izingane zabhuti wami zisithola izingane isikole. Hayi meze sithola izingane isikole ezijabule nathi sijabule sibe happy nami ngibe happy ukuthi kusho ukuthi nami ngiyakwazi ukusiza umuntu. The lapho sisahlela kuJanuary sizophela uyela kuFebruary. Aphinda usisi akhale kumina akhale ngokuthi bashonelwa yilunga lomndeni wabo ubhuti wakhe. Ngidabuke nami ngithinta usisi wami oseGoli. Ngimtshele ngithi nalo udaba olukanje ngiye ngabasiza phambilini ngabafunela isikole ngiyabathemba. Ngimtshela usisi wami ngimchazele ngimlandele udaba ukuthi nangu usisi uthi sebeshonelwe but abanayo imali yokungcwaba. Kodwa ngoba bengenayo imali yokungcwaba basalinde imali yomuzi abawudayisile le eNtuzuma badayise umuzi. Balinda imali kuze bakwazi ukuthi benze izinto kwamanje akunyakaze igosi ayikho imali. Kusho ukuthi nginika usisi wami inamba, usisi wami ayithatha inamba WhatsApp nabo. Naye usisi wami ke abe naleyo nhliziyo enhle azwelane nabo. Aqale akhiphe u1.8. Babethe 1.8 okubhalisa isidumbu or okufaka isidumbu emakhazeni lezo zinto ezikanjalo. Sihambe sifese ulande bahambe. Ayi kuba ukuthi bawo abantu abathi bahambe ebusuku bona amafama abo ale kude kuwelwa imfula yabo mina as umuntu ohlala la eMlazi ezinye izinto ezinamafama ayi ngoba ngizenza umuntu right angizazi but ngangeke ngimphikisi ayithatha imali ahambe but labantu bahambe ebusuku. Ayi kunganakeki yabo kuba ukuthi ke banokum WhatsApp usisi wami bafuna imali usisi wami abasendele bafuna imali angithi umine ngamhambisa usisi wami bayisquad like omama badlala istokfela baphinde futhi babolekise ngemali. Usisi wami ukusona uyakwazi ukuthatha imali kusona aphinde futhi ayibuyise. So usisi wami ke kuba ukuthi abatshena ukuthi cause mina ngumuntu ongena inkinga ukunisiza ngiyaunderstanda isimo enibhekane naso. Mina nginganisiza ngingaba ubusiness lady nisebenzisane nami until nize nithola imali cause ithine isinazi and nginazi ngozami. Hayi kuba ukuthi ke bebefuna imali bayamfonela usisi wami bayamfonela sometimes bathi mina ngiyazi noma ngingayazi ezinye izinto. Sometimes bafona 15,000 bathi bayokwenza amadeko bafuna imali bathi bafuna ukukhokhela abameli ummeli lo womuzi uthi ummeli womuzi akasayifuni imali ukuyidonsa kwimali
le suku izophuma sekudayisa umuzi because abantu abasavumi because ke kuthiwa kuba nama report athi ummeli bathi ummeli udonsa imali engeyona kungcono ukuthi imali uyilethe upfront until uzikhipha imali asho ukuthi khona ama agent asebenzisana nawo kusho lo sisi kuba nokuthi uma usiza isitori sakho uzomkholwa because uyasho ukuthi yeza le mali and umuzi bawudayisile sebelindile nje into abayilindile ukuthi nje kuprocess izinto enkantolo sihlaleke January uFebruary belwe beboleka imali ke kusiswami usiswami ebasize boleka imali ebasize basize akugcinanga ke lapho usisi ke kuthe kuhambeni kwesikhathi wahamba weza kumina ngelinye ilanga ngangihleli lapha evrandini ekhaya wathi zama nginenkinga ngathi yasis wathi nginenkinga la sengifonela usisi wakho ngifuna imali yokukhokhela ummeli futhi udinga enye imali hayi before kubi lokho wafika wathi udinga imali la abade berente khona bayakhishwa bayaxoshwa ngithi mina manje imali oyidingayo oyimboleka ngani kusisi wami athi ufonile wathi akanayo imali bengabe emfonela ngithi mina hayi okay ayikho inkinga ngizobona ukuthi mina ngenza kanjani sisahleli lapho likhale ngempela ucingo kufona ubhuti wakamakhelwane la beqashe khona hayi kuba ukuthi baxakazisana amtshela ukuthi ngicela uphume lapho uyisigebengu awufuna ukukhokha you know izinto zomqasho kuxatshana kuba ukuthi uyalivala ucingo ngidabuke nami ngihlale phansi ngithi no ngizwile inkulumo yabhuti kusho ukuthi iqiniso lento ngempela and futhi that day babezolala eminyango ukube mhlawumbe asibasizanga ngihlale ngithi ugogo lengihlala naye ekhaya unosisi obolekisa ngemali ngihlale cause angisakhumbula ukuthi ngempela usabolekisa noma kodwa mengabe ngihleli ngithi yazi angeke gogo ngidlulisele gogo le ndaba ngithatha indaba ngitshela ugogo ukuthi gogo usisi nangu ufikile unenkinga kanje and imali kaSisi wami ayikho isiphume yonke bengicela ukuthi uzame mhlawumbe ukufanele usisi wakhe amsize because icall ingenile sithi ngalesikhathi sisakhuluma iphinde futhi ingene icall baxabane nalobhuti asho lobhuti uthi ngicela uphume mengabe ungakhokhi namhlanje ungayisendanga imali nogogo kuba ukuthi naye uyabathanda abantu azwele ugogo athatha ucinga amfonele usisi wakhe aboleke lapho siboleka malini u3000 ukuze agcwalisele wayethe ufuna imali yokugcwalisela avume kusisi wakhe abuze usisi yamthemba sithi umakhelwane nezingane zifunda kule ikole angeke asenzele phansi sithi siza umuntu wesifazane njalo hayi ugogo kube yimini ngithatha yena siyakhona siyolanda imali kuba ukuthi okay ke mengabe sibuya lapho siyabuya siyahlukana kuba olunye usuku ugogo alo athi mengabe ngihleli athi kumina angimemeze ngangisekamereni ngangibhala ama assignment la engiqashwe khona angqonqozi ngivula isicapha athi zama ngicela uhambe uye kaPhi ngithi mina ngiyokwenzani kaPhi athi nangu ubuyile usisi udinga imali engango5000 how gogo imali engango5000 eyokwenzani manje ngoba ngangathi sengiqala ukudika ibala because ekhuluma usisi guys uvele kube ngazi ukuthi angazi ziyaduma ekhanda lakho noma kwenzakalani but uyathithiza nje umlaleli unalo ulimi and umlalelisisi uzudabuki athi ugogo ungisengifikele indaba yokuthi la uthe bengabe evula ucingo kuseni wathola ukuthi ummeli udinga imali angazi ukuphasisa ama file noma yani kuba ukuthi anginaki leyo ngimtshela ukuthi gogo ngisabhala ngizobuyela kunini bengifika gogo ngisho ukuthi yazi gogo angisayithandi lento leyo kulesiboleka lo sisi imali khona into ewumuzo engizwayo ashasha ugogo ukuthi mntanami nani niyabaza abazali bethu ungabi kanjalo uqhubeka umsize mhlawumbe uNkulunkulu khona into yakuphathele yona kodwa kube nalobhathi kumina ngiyithatha imali ngigibele ngihambe naye sihambe solandi ulo auntie ngalelo suku wasinika ikhadi sihambe nekhadi sifike sikhipha imali ngimnika usisi imali ayithathe ahambe hayi mayithatha kahambe kube ukuthi okay uyibolekile imali ke wayithatha wahamba sihlale ekhaya besahlala ekhaya abuye ngelunye usuku angimemeza ngimenyezwe yingane
zithi ingane zaze ngibiza ngomamncane zithi mamncane sinenkinga ngithi mina yini inkinga enivelele nayo manje zithi azinayo imali yoke esikoleni azinayo imali yokucare inhliziyo yami ngibona ukuthi yazini lento mhlawumbe uNkulunkulu ungibizela ukuthi angisize labantu lonyaka ngivele nginikele khona ngibafunela umalume engamfuna wayeyi-Uber wayehambisa ingane ekseni aphinde futhi ayibuyise ngifuna i-Uber aphinde afonele usisi wami amsendele usisi wami amsize ngaleyo mali encane kube ukuthi kuyahlalwa ke kulowo muzi mekuhlalwa ke kube khona ukuthi abakhokhile futhi kahle futhi bona babe sebeplan ukuphuma but futhi abanayo imali hayi ngalolo suku bavele bafonele kuthiwa phumani asisanidingi anikhokhi nina usisi ubuya be namampunge kulaba aqashe kubona bebesha abantu hayi kuba ukuthi kuyacabazisana bakhishwe ngalolu ngibekhishwa khona basifonele ekhaya bafonele mina bathi zama ngithi yebo bathi sicela nisihlalise ngithi mina ngeke mina ngivuma ukunihlalisa ningamfonelanga umuntu omdala nginika ugogo ucingo ngilicime mengilicima luphinde likhale ngivele ngiliqondise kugogo ucingo ugogo alithatha ucingo akhulume isho intombazana ukuthi icela ukuhlala sebexoshiwe ihamba nomkhonyana iyona ingane zakhe ezu5 bese kubuma wayo intombazane ifika intombazane bafike kusho ukuthi ekhaya sihlale phansi sixoxe lethi ngeke babethe bacela ucushiswa la engenzela khona inzipho egarage hayi kuba ukuthi siyayibona lento ukuthi nabo babantu asihlaleni nabo endlini sibone ukuthi sixuphisana kanjani emakamereni sibatshene ke bafike impahla sayibeka egarage ingane silala nazo ezinye endlini nogogo la nogogo bona belala ku outside building ulo usisi nomkhanya wakhe nezinye ingane eziku3 ukuthi okay siyahlala siyaphilisana nje osisi ke nobhuti kuba ukuthi njalo banokuhamba babuye ngo12 bathi ke singabuzi indaba zabantu asiyithandi usisi ubhuti umkhanyana ke lo hlala nolosisi ukwazi kwami engxoxweni ngiyaxolisa ukuthi ngingakubali ngazi ukuthi uyasebenza ubhuti uyasebenza usebenza efemini kaplastiki kusho usisi uhola kahle udlala nezitofela zo10,000 bese exoxa indaba uxoxa kanjalo udlala izitofela zo10,000 uyahola uyena okwazi ukuthi asiqashe because kamakhelane babengaqashanga iroom babeqasha umuzi ku6000 uyena angakwazi ukuthi asiqashela senzele izinto kube ukuthi yabona nathi hayi siyathemba kuhlale umkhonyana usephelele umsebenzi naloko ngeke sikubuze ukuthi uyindaba kwenzekeni mengihlala nengane enye yayo ebusuku ngangibhala etafuleni ithi mina kodwa umsebenzi wababuya ncikisele yabo ngibona ususithi ngempela lo babuya sebenza angazi kwakwenzekeni ingane ivelisho njalo ithi hey umsebenzi wababuya ncikisela and ubaba uyena oyedwa wenza lo msebenzi babuye bamncikiselele ubabuyeke lokho ngicabanga ukuthi hayi mhlambe uyeke ngoba kuzophuma imali zomuzi yabo ngicabanga into eningi ngithi hayi ngiyayiyeka lento hayi ngihlale nengane kunamazwi ashwe ingane ebusuku but engawanakanga yathi mamncane ngelinye ilanga uyoyibona ifamily yami ukuthi injani iyokutshengisa ukuthi injani but ayikho into eningi engizoyikhuluma nawe and ngathi ayibole ngani ithini ngokunganayi ngoba sometimes siyaboniswa izinto thina ukuthi kumele sihamba ngayiphi indlela but asinaki ngiyijijele lapha lento ngithi mhlawumbe ingane ibicikekela sihlaleke nabo bahlale ekhaya kube ukuthi mesihleli ngelinye ilanga athi mina udinga imali ubusisi wami akanayo athi ufuna ukuboleka u1000 ngimnike omunye umngane wami nje across the street ekhaya ngithi akaboleka kuyena 1000 umngane wami amdlulisele kumashonisa angafiki kumashonisa aboleka u1000 afike emashonisa ashaya u3000 hayi sithi sisahlele ekhaya kufika umashonisa nabantu bakhe bazofuna imali usisa kekho uhambile ukuthi uyephi asazi mengimfonela uthi uko Sun Coast okay ngeke ngimbuze ukuthi wenza ne Sun Coast bafike ebusuku befika bephindelele befuna imali yabo hayi ke singanaki kuba ukuthi ke sekusondela izinsuku kumele baphume ekhaya phela
bafuna indawo. Usisi sisalindele ukuthi okay sebezophuma avela asuka athi umkhwenyana wakhe uphunyelwe imali emsebenzini abelungu bamdilizela imali like njengoba kade sebenza kunemali eziphumile. Singabuzi kakhulu athi bazohamba bayofuna umuzi la around eMlazi bawuqashe njengalo wakamakhelwane. Bahamba ke ukuthi ke bafika ke kufika itruck bayiqasha kwafakwa impahla bahamba bathose isinto eyayisasiyibuza yona ekhaya usuka bahamba ngalo usisi abayigibelanga leyo truck kwagibela ingane kwagibela ugogo abaligibelanga ngegcekeni ukuthi baligibele laphi asazi ugogo siqale sisola ukuthi khona into wrong la ngale family kunento wrong kakhulu but sidlulise it's fine. Bahambe ke kube khona ukuthi ngalesikhathi besahlala ngale kunomunye futhi umngani kaSiswami abake bathi bafuna imali babeyifuna babethi bafuna ukukhokha esikoleni ngabadlulisela kuyena naye sengikhohlwe kumbala. So lo sisi ke bayiboleka imali bayibuyisa basheshe bayibuyisa kuyena waphinda futhi wabathemba wababoleka imali etheme ngabe ngiyibala manje u6000 ebaboleke ethi uyabasiza. Ngithe ngisahleli ngesonto behambe ngomgqibelo sathi siyaze egethini qoqoqoqo nabantu besilisa bathi bazofuna lo sisi ohlala la ekhaya. Usisi uhambe ethi la ngihlala khona ikwakhe uhambe etshela abantu ukuthi uhlala kaBB uthenga umuzi ikwakhe. Bafika bathi abantu bazi ukuthi lapha ya ikwakhe bazothatha ama-TV bazothatha izinto. Sibe sisho ukuthi hayi abahlali la sebehambile bayofuna omunye umuzi lapha eMlazi. Bathi cha siyabafihla sibachazela ukuthi no wasibafihli bahambe ngempela bafike babheke egarage babona ukuthi ngempela akho umuntu la babe sebeyasho ukuthi labantu babasendela izinto eziyiscam babasendela amaphepha ukuthi bathenga imizi bebabuka ifraud yodwa babasendela izinto njengoba beboleka imali bephindelela kubona sebeyibonile ukuthi ifraud. Mina ke amaphepha bengingangaze ngiwabone ngitheme ngisahleli ke babuze ngithatha uWhatsApp wami ngibabuze sibahlala bangisendela iaddress ngitshele labantu bahambe bayobabheka khona. Ngithe ngisahleli ngishawa ovalo ngifonela usisi wami ngimtshela ukuthi sekwenzeka into kanje athi usisi wami asike sithi abasirobhi asike sithi sisanethemba lokuthi sizoyithola imali yethu. Mhlawumbe after 2 days icon yali inhliziyo ngimfonela usisi wami ngithi awubafonela ubabuza ukuthi athi usisi wami angifonele mina athi zama isikhathi sesambili imali isizale kaningi njengoba senza le project ethu leli business bolekisa ngemali abantu sebeya complain abathi kanti le mali ibuya nini. Usisi useyabhala uyacima memfonela khona ama convo la efonini like nama voice notes mengabe fonela uyasho ukuthi hayi imali yeza. And esikhathi kunengikhohliwe esikhathi besahlala ekhaya kuphume le mali le kaMkhonyana wathi usisi kuphuma imali yaMkhonyana savuka ngoLesihlanu sahamba saye eGalera siyokwenzani wayethi uyodepositela kulomuzi abahlala kubona imali yamastende mase athenga okuncane kwasekhaya nokona sasingakunakile kodwa lokho ukuthi siyakudinga but ngabaphelezela ukubaphelezela bami bakwazi ukutransfer imali le yamastende but le enye imali uthi usisi wa transfer imali eyayingene kwi-account yagogo transferela kuyena ekhadini lakhe laka FNB ka Capitec bamenzela ukuthi bamtransferele imali to ekhadini lakhe laka FNB but into engiyibuzayo uthi imali ekabhuti but ithupha sicindezela ugogo uthi imali iphume from emsebenzini imali wayingangenanga ekhadini labhuti. Ngaqala lapho ukutshela usisi wami ukuthi khona into wrong la umuntu owayebhizinisi ezithupha kwakuwumama nje nezithupha ngabuye ngayibuza ukuthi mhlambe isiphumile imali yomuzi abafuna ukusitshena kodwa ke phela kuyona ibhizinisi yethu le kuyona indaba yethu kodwa thina bebebuyisa imali zabantu abayiboleke ngathi
Lesihlanu wawubhizi bebhizi ithupha yagcina isiyenzekile but ayingenanga ekhadini kuze kube manje siyazibuza ukuthi lo mali njengoba ingangenanga ngoba esabika namanje mesimfonele ethi imali ayikangeni simfoneleke ngomgqibelo obahambe ngomgqibelo simfonele ngesonto athi uzovuka aye ngoMonday aye kaCapitec ayobuza usikwenzekeni simnyeke wavuka ngoMonday baka Capitec wabuya nezinye izitori wasitshela ukuthi ikhadi lakhe besela expire alikwazanga ukubamba imali wasitshela izitori wathi usiswami okay wayiyeka kanjani washaya lesibili usiswami mambuza wathula kwakuthi mesimfonela no aunt lo wayeboleka imali kuyena bemfonela usiyalicima ucingo akasaliphendula usisi ke ku WhatsApp wakhe uyakafake lento yokuthi uma umsendela imessage ku disappear thina ke sasheshe sahlakanipha yonke into ayeyisho ayeyikhuluma sasikwazi ukuthi si screenshot ngalamanye amafoni si record sinayo izinto ayezenza la and thina sitheme ngabe sifika kwashawula esihlanu kwaukuthi siyahlangana sonke sathi ngeke khonto wrong la kulomuzi saqonda khona siyobuza ukuthi imali uyikhokha nini because abantu bafuna imali zabo ke manje wathi akho mali yena ayiboleka lo asisi guys uyabo mase sekhuluma you can even cry wathi akho mali yena akazazi imali wangena endlini wakhuluma nocingo wawumuntu obhizi nocingo abantu balaba bafuna imali zabo kwaphuma umkhanyanya wakhe wathi akayazi indaba yezimali le mali engaka ziqhamukaphi kusho ukuthi unkosikazi wakhe uyisigebengu nje wakhuluma into eziningi washo ukuthi uyibolekela yena but akayazi imali akayazi indaba yemali mind you sina ama record ababa ngelinye ilanga eboleka imali sina ama record asisi ngabeboleka imali yonke record sinayo usabantu ababe abazohlasela emzini nomuntu ngoba sizocela imali zethu uthi sicela imali zethu phela manje usisi wakhuluma nocingo wayaluza usisi waba neattitude wangena endlini sabayeka sagoduka sahamba before sigoduka saxoxa nezingane zathi ingane ecela simxolele babuye bangama understand ngavuka ekseni kwaku umgqibelo ngaye ejimini ngabuya before sambe bathi kuthina sifike ngo9 solanda imali zethu solanda ononina kwathi uzoyithatha phi imali engaka wathi ngizobona kusho ubaba wakhona saba nethemba ukuthi mhlambe khonto azoyenza noma mhlambe le mali iphume ngempela nathi njengoba abantu sabhayiziseka sitheme sifike emakhaya salala thengo ekseni sathi ngeke mele siphinde khona siyoyifuna le mali ukuphinda khona siphinde khona bethe ngo9 but sayiphindela ngo11 sitheme sifika ngosuku kusafika ngalo wayengekho ingidi kwakungekho lutho kwakungavaliwe emagate kwakuthengwa ingidi ezintshantsa kuvalwe kuleli gate elingaka right kuvalwe leli gate elingaphambili elikhulu hawu kulomuzi sekuvaliwe mesithi siyabona hayibo ingidi zintsha ubaba khona washa imoto nezingane zakhona qonqonqo wathi sanibona wezesangweni watatazela sathi njani nathi yaphila sathi besikhuluma ngalo la daba izolo sisele lona wathi okay wengane lethana okay ingane zakuzawulethana okay ubone ukuthi into eyayisihlalela iplanini sama sonke sababuka bawasha imoto bazibashaya amakhwela seme sababuka saya kuleli linye igate sacela uma wakhona sambuza indaba yezimali kusho ukuthi ubuzwa nalabo engihamba nabo esethi uma wakhona imali abayibuza kumina nosisi wakhona kusho ukuthi siyazi ukuthi imali siyenzani lo sisi wavele wathi mengabethu bayambuza wabaleka wangena endlini sasala simile imali yethu singayitholanga saba nokudeleleleka kulowa muzi sathatha u1 no2 kusho ukuthi impilo abayiphilayo angeke ukweleta imali kumuntu uphinde futhi ungabi nandaba esefikile umnini wemali ezoyicela esekusizile wena usuzenze zonke izidingo zakho theme sibuyele emakhaya sathi yazini ngathi mina yazini laba bebenaka ukuhamba baye yokuphotocopy nani ngaya kule indawo zokuphotocopy ngasekhaya ngabatshengisa isithombe ngathi ngicela imininingwane ebisendwa yilabo ngitheme ngithola ngathola izinto eziyifraud bayakwazi ukuthi ba fraud ipayslip and
besibheka i-back statement sabo. Imali usiswami ikhona i-record yokuthi wabasendela imali. Ama-record mesibasendela imali akhona because ngacela yonke imininingwane abayenza lapha because ngase ngifuna ukuthi ngilandelele kube khona into ephathekayo esandleni noma kuthiwa ngemaphoyiseni. Bengithi ngibheka i-statement babesithumelela ulandlord umuntu ababezofuna ukuqasha kuyena lapha ngakuthini. Sinemali yasiswami ukuthi ifike ngasikhatsini bayikhiphe ekhasini. Kugcwele ukhasini. Ngabona ukuthi yazini ngizogula mina ngayithatha izinto ngayisendelela usisi wami usisi wami yamphatha kabi lento ukuthi usisiza abantu into vele abayenzayo abanandaba imali yethu into abayenzayo ukuboleka imali komashonisa bayoyidla ekhasini because ayikho into ephathekayo oyibonayo abayenzile into ephathekayo ukuthi siyakubona ingane zisitholile isikole ziyafunda manje ingane bezibuye ifike kumina zongicela imali yokugibela into ebhlungu engiyenziwe umuntu wesifazane ibhlungu futhi ngizonixwayisa guys ukuthi mefika kunina vele uzofika ngendaba edabukisayo and lo sisi masifuna imali akanandaba usisi no baba uyazeyisela mase sekumele ayeyisi ngitheme ngiyibuka lento ngalesikhathi sesibuyela khona okwesibili wafonela amaphoyisa usisi ngo12 sekuyena ofonela amaphoyisa kusho ukuthi thina sisabantu abaronga bazohlasela bafonela amaphoyisa sathi asambeni kuze kube manje imali yethu asikayitholi mesibafonela ring ifone 2 weeks 4 days ago bafonile ekhaya befonela lo ubhuti omdala bemfonela ngo private number bembuza ukuthi sinjani empilweni isihlungu esisisa abanye abantu basibeke ikweleteni baphinde futhi bazosibuza ukuthi sinjani empilweni basibuza sinjani empilweni ubhuti wami walicima ucingo wayithulela ngitheme sibuka lolu daba uma silithatha silise emaphoyiseni kuzothiwa small courts mesiya ku small court mase sekumele abakhokho sosha ukuthi abasebenzi but mina ngiyakuthanda ukuthi ngikuthola ukulungiswa ngale ndaba noma ngasayitholanga imali yami kodwa bajeze ngoba kuningi abakuphethe okubuhwabanisi engeyona into eright njengo payslip aba 4G ziningi izinto abayiphethe abekho right usisi abakagumede aphinde athi umakho wakaZulu aphinde futhi ingane zibhalwa ngoHadebe because ingane ngiyibhalisa mina ngimazi ngogumede wathi mina ngiyibhalise ngoHadebe babizwa ngalezo ezibongo ukusho kwabo bathi bona baqhamuka eNtuzuma ngelinye ilanga ngiye egalera wathi lo sisi kumina uqhamuka waphinda futhi wathi uqhamuka eMgababa uke wahlala eMgababa ngelinye ilanga futhi sihleli lapha egate nengane eqoqo wathi wayehlala eMlazi kaF okay ngelinye ilanga wathi wakwahlala ePoint wakwahlala emabuilding waqasha ePoint okay ngangamphikisi ngathi ziningi indaba sehlale kuzona into engiyibukayo ngithanda ukuthi owake wagileka njengami onawo ama document nayo kwakwathatheka imali onawo ama voice notes noma onawo ama message abo sihlangane bafethu siliphakamele lo daba kuze sothola usizo because ngeke bafethu ukuthi sibanje imali esisebenzele ngenyembezi zethu le mali mjuluko wethu inyembezi zethu sometimes buye isikhale emsebenzini buye ngabe imnandi siphakame ngoba ngathi baningi abantu abachaphazekile labantu and kubhlungu angifuni ungasho kubhlungu okunye engakubalanga khona lesikhathi enke ngahlala nalo sisi eVrandini lapha la ehlala khona ngizobabona nje into ayisho kumina ngibuza ukusuka kwakhe la ehlala khona wathi kumina behlala eNtuzuma beqashile but umuzi abawudayisile lo ozophunyelwa izumbulu zeimali umuzi kama wakhe owathathwa umuntu oyikwerekwere meshu uthi lo muntu oyikwerekwere besehlala khona eqashisa abantu yena ke wakwazi ukuthi awulwele umuzi wakubo azakwazi nokuthi awudayise emeluma wakhe nakhona ke phela angazi ukuthi kwakuyiqiniso kangakanani angazi kwamanga mangakanani but yena shema mesekhuluma
ngisasho namanje. Hayi uyakhuluma. So bengithanda ukuthi nabantu ividiyo le eyofika kubona ngicela ukuthi niqwashiseke ukuthi kunosisi ohamba nefamily yakhe ohambe efuna izimali zomashonisa odlala ngabantu uzungamsizi and le video ngithanda ukuthi ihambe izifike kuwonke umuntu. Ngiyabonga.